wakumispa mimateksi nikwenze njani ngaphela abantu wakumispa mimateksi nikwenze njani ngaphela abantu Impiya sibamukela kithi iqalwe iwona nomshayeli njengoba kufa abantu abangenacala Impiya sibamukela kithi iqalwe iwona nomshayeli njengoba kufa abantu abangenasono Yona lifuna imali umshayeli uyithathile imoto wayo uthi umshayela yimali yaqala kanjani abantu baqumisiphambi Yona lifuna imali umshayeli uyithathile imoto wayo uthi umshayela yimali yaqala kanjani abantu baqumisiphambi Impiya sibamukela kithi iqalwe iwona nomshayeli njengoba kufa abantu abangenacala Yona lifuna imali umshayeli uyithathile imoto wayo Yona lifuna imali yaqala kanjani abantu baqumisiphambi Yona lifuna imali umshayeli uyithathile imoto wayo Yona lifuna imali yaqala kanjani abantu baqumisiphambi Kodwa umshayeli uhambile wayosebenza uphuzile kodwa imali ayikho njengoba kufa abantu abangenacala abangenasono iqalwe yona nomshayeli Ningashayeli imphuzile umshayeli uyithathile imoto wayo emgaqweni yaqala kanjani abantu baqumisiphambi kufa abantu abangenacala umshayeli uyithathile imoto wayo hloniphani imsebenzi yaqala kanjani ashayeli Yona lifuna imali umshayeli uyithathile imoto wayo uthi umshayela yimali yaqala kanjani abantu baqumisiphambi Yona lifuna imali umshayeli uyithathile imoto